Esiwawo uthando lukhakazayo, iziqalo ezintsha, amathembe avuleka, izinhliziyo zishaya ngokushesha. Ukuthintana kokuqala kuyahlaba, uthando usemoyeni kuthineni, amaphupho aphakade emehlweni omunye nomunye. Uthando luqhakaza ngokumangala okungapheli, umhlaba uyavuka ngemibala ekhanyayo. Uthando luyingoma olugcwalisa ubusuku, ukuhleba kweriwe ngaphansi kwesibhakabhaka esigcwele izinkanyezi. Umoya opholile wenza izinhliziyo zindize. Ihlobo intshisekelo ifukudumelele futhi yaphila izinsuku eziqabulwe ilanga, ubusuku obungapheli. Uthando luwumlilo ovuthayo, alunakuphunyuka, kodwa ngeziphepho ezivivinyayo, ubuso bothando lwethu obungisibini sibhekana namagagasi endaweni enomlando. Kuhleke kuyaphinde ekushiseni kobusuku, uthando lule adventure olundiza sikusosha ukushona kwelanga futhi dansa emvuleni. Izinhliziyo ezimbili zishaya kenye shaka refrani umoya ifudumele futhi yaphila izinsuku eziqabulwe ilanga, ubusuku obungapheli. Uthando luwumlilo ovuthayo, awunakuphunyuka, kodwa ngeziphepho ezivivinyayo, ubuso bothando lwethu obunesibindi sibhekana namagagasi endaweni enomhlanga. Ibonisa ukukhanya, ithokomele futhi bonga, amaqabunga aphenduka igolide, izinkumbulo esinazo, ubusuku obupholile, kufudumala kothando akukaze kubande. Sikusosho kukhanya ekukhanyeni kwezinsuku eziphelayo, uthando lukhulile nezindaba zobonisa, umoya upholile unomusa omncane, uthando lwisivuno esisifuna kalula, sibala isibusiso sethu ezingalweni somunye nomunye. Uthando luphilile ezivunguvungwini ezishintshayo zempilo, ihlobo intshisekela ifudumele futhi yaphila izinsuku eziqabulwe ilanga, ubusuku obungapheli. Uthando lumlilo ovuthayo, awunakuphunyuka, kodwa ngezivunguvungu ezivinyayo, ubuso bothando lwethu obunesibindi sibhekana namagagasi endaweni enonomlanda. Ukuzihlolisisa ukuthula nokuthulile, izindebe zegaleshakeza, indawo ethule yothando. Ekuthuleni izinhliziyo zethu ithola indawo yazo. Uthando luguqukile manje olonge ngasikhathi futhi oluyiqiniso. Umhlaba uthule ebuthongweni obunokuthula, uthando limfudumalo, imiphefumulo yethu ngayigcina sibambene phakathi nokubanda nokumphunga. Uthando luthule, kodwa lulapho ukuze lehlale.